Ngiyakuthanda. Why usho njalo? Ngoba ngiyakuthanda. Laba abanye uzobenza njani? Obani? Yo molweni namkelekile nonke kwezi Chizabe Entertainment guys otrendayo currently is uMadlamini. Bensoloko ndizibuza uba why uMadlamini ndingasamboni kwi-FYP yami ku TikTok, but ke kukhona umuntu that is claiming to be close to uMadlamini and uthi usinika i-update ngaye. You guys uthi ke sanibona guys, izolo ngilale ngingekho right at all. Uyazi uma unendaba nefamily yakho futhi uyithanda, nanoba ngabe injani iyahlupheka or not, uzoyizwa lento engizoyisho, especially abantu abanjengoMadlamini. Okay, uthi izolo ke ngaposta but I've deleted leyo post ngoba I realized akuyona indlela yokulungisa izinto leyo. I decided to inbox the lady obengiposte kwenye igroup ethi uyangifuna. That was Madlamini's sister. Ngiyazi guys uMadlamini siyamthanda kakhulu ngama videos akhe and ukunyamalala kwakhe bese kusikhathaza kakhulu. So I had a long conversation with usisi wakhe telling me about what is happening nje kubona ngoMadlamini. Okay, so uthi lo muntu lona ukhulume nosisi Mbala kaMadlamini. Uthi ke firstly onke lama content ebesuke enziwa behamba izindawo umndeni ubusuke ungazi, bebefike bamthathe khona ke erenki bebebona nje ezumndeni ngama videos kuphela. Kwazimpahla asuke ezigqokile ebethengelwa for i-content angabuyi nazo, even ama weave lawo ubengabuyi nakho. Secondly, after kuma gigs abo ubengabuyi ngisho nesinkwa. Phela angithi usuke kade eyosebenza and abuye ebusuku futhi. Kwazi imali lezi okuthiwa uyazithola abazi ngisho nesenti. Kuthiwa nesonto usewaliyeka ngoba umyeni wakhe wathi akaliyeke. Angithi phela isikhathi esiningi bebebhukhwa ngesabatha, so wayeka kanjalo ke ukuhamba isonto. Okwesine futhi bazamile ukureporta emaphoyiseni le ndaba from 2022 ukuthi umbangi akamyeke uMadlamini waqhubeka ngenkani. They have tried talking nabazali bakambangi ngale ndaba. So lo nyaka ke uMadlamini bengasa trend but ubese right ngoba umbangi ubese ngekho eduze kwakhe nasekhaya, ubebuya early futhi esejwayele nje ukuthi umbangi akasekho. Now le picture guys iyona engizwise ubhlungu kakhulu weekend kamhla ka Samkelo Nombali, right? Akasho ukuthi ke le picture lena ithathwe kumalobola kaMbali noSamkelo. No, uyazama ukusichazela nje ukuthi it was taken during a weekend enkulu whereby uMbali noSamkelo were trending. So uyaqhubeka ke uthi bathi kufike imoto yamthatha erenki kwahanjwa naye wagqokiswa lengubo okusho ukuthi ithengiwe. Umbuzo abazibuza wona osisi bakhe ukuthi ubekhumulela kuphi eseshintshiswa izingubo lezi ebezigqokile. Amateko ke guys nani niyawabona ukuthi it's not even her size, usize wakhe mkhulu nje futhi ngathi awumuntu wesilisa, and as a family abazi nanokuthi babe uMadlamini babemthathe bamyisaphi. Uthi ke usisi okungishaqisa ke ukuthi after leyo event abambuyisanga la bebemthathe khona, kuthiwa ushiywe empangeni watholwa ubhuti thizeni wamthatha and ufike engasaqokile zonke lezi mpahla ingubo namateki. So udaba lusemaphoyiseni njengamanje ngalento kuthiwa ufike ngabo 10 ebusuku. At the time bese bebekobika ngokulahlekelwa uMadlamini ngoba akekho obebatshelile ukuthi kuyiwapi since bacela umbangi ukuthi ahlukane noMadlamini. So lokhu akwenzayo umbangi it's illegal ngoba kune protection order ayeqa ngaphezulu bese enza lento afuna ukuyenza. Okay, so bafethu injalo ke indaba. Uthi usisi impela siyathanda ukumbona uMadlamini ezinkundleni zokuxhumana but akusiyo ke intando yefamily ngoba at the end of the day ibona abahluphekayo uma
bebona engasabuyi ekhaya kanti uthathiwe bengazi lutho wasiwa la abafuna ukumyisa khona. So ilonto ke ayibhalileyo umngani kasisi kaMadlamini. Now guys, xa njonga i-comment section hey abantu they are unfortunately not siding nefamily kaMadlamini, but hey sayibona nina ingqondo yenu nenza the exact same thing enziwa ngumndeni kaBobo once uBobo bambona into yokubana uyathandwa and uphiwa izinto ngabantu bamnakekele. First and foremost, before uMadlamini became famous, nina beningenandaba naye as umndeni, beningamhlambi beningamnxibisi kakuhle, but nifuna ukubenefita kwimali yakhe, so iphethe ijikela umnini post. Your thoughts? Ndiyacela mas engage and zonibona on the next. Bye.